Uyamazi Lusis lo seduze kwami? Yebo ngamazi. Umazi kanjani? Ngingathi nje uyintombi yami. Siyazi yebo siyathandana naye. Babe usisethi intombi yakhe wena. No. Ima phela man uthi uyintombi yakhe. Uyawazi lutho phela. Mina sisangazi ngempela ukuthi wayeningibuza imibuzo engaka. Hawu washintsha. Hayibo. No, ngiyamazi ukumazi ngishilo nje anti wayesengiletha la. Uthi intombi yakhe wena. Imina engifuna ukwazi iqiniso ngoba nami ngeke ngimbone futhi akangeni ngendlela. Usefikile ke manje ula. Ngicela ukwazi iqiniso ukuthi wena kahle kahle uthandana besilisa noma uthandana namantombazane. Angixabanisi naye fanele lazi iqiniso. Sekuphumile ngeke ngize ngixabanise naye ngoba lo umngani wakho. Sekuphumile. Kuyikona kanti. Kuyikhona. Ubaba ingane? Welcome to another beautiful episode of Izinkinga Zomndeni with myself Mlangeni uMagasela. Niyazi ukuthi njalo mekuyinkinga zomndeni suke kukhona umndeni osibizile osithembayo ukuthi singakwazi kube isixazululo kunoma yiphi inkinga abahlangabezana nayo rather. So lana ke simenyiwe omunye umama usibhalelile uthe umamkhulu kaNdodakazi kodwa khona angaqondi kahle hle ngoNdodakazi nangempela ayiphilayo. So uthe asicela ukuthi singenelele sibone ukuthi ngempela lokho acabanga ngabe kuyikona yini. Mina nawe asenzeni kanje asihambeni ungilandele sihambe soze ukuthi umamkhulu ukhala ngani asambe. Sawona njani? Ngiyaphila uMlangeni Magasela ngikama wa Black Life TV ngicabanga ukuthi sibhalelwe la ekhaya. Yebo imina bengibhalele ka Black Life. Okay, singakwazi ukungena ngaphakathi? Ngiyacela bandla. Ngokhulu ithoba ngicela uthatha leli thuba kubingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Ngicela ukuthatha leli thuba ngokukhulu ukuyithoba ngibingelele uma eduze kwami. Sawubona ma unjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi sithando. Yeah. Ngisacela bandla nje ungibingelele umbukeli weBlack Life TV bese emva kwalokho uzositshela ukuthi ubawa kwaba uzosho lokho nje kuphela. Ngiyabingelela kubabukeli emakhaya igama ngoNtombi Yenkosi Ndunakazi. Beautiful name eh. Ntombi Yenkosi yakholwa nje. Ngiyabonga. Shayilini. Yebo ngiyasonta. Yazonda ukho? Ngiyasonta. Bese bekuthembe kangaka abazali bathi bayintombi yenkosi. Wena intombi yenkosi. Fanele besikhuluma nawe uthi amen. Hallelujah. Ngiyadlala. Akwenzeki. Sandwa sami ngiyazi ukuthi udaba esilizele la ekhaya alukho lula kuwena but sifuna thina ukuthi uphinde nje obade usibhalelile usichazele sesifuna ukuzwa kuwena ke manje from the horse's mouth. Uzothatha leli thuba usichazele ukuthi ufisa sikusize ngani thina la ekhaya. Yebo. Okusho ukuthi usizo engulucelayo nginenkinga nengane kadadewethu ongasekho emhlabeni igama layo uNomsa. uNomsa unezingane zimbili ina 7 enye ina 4. Okay. Unobaba wezingane zakhe. Ubaba wezingane wahlawula. Ubaba wezingane siyamazi la ekhaya. Again umuntu ofihliwe. Okay. Inkinga yami noNomsa ila ethenini kunentombazana efikayo kuyena ngoba uNomsa unendlu yakhe engaphandle. Oh yeah. So la uNomsa kunentombazana efikayo. Intombazana le ibukeka istabani. Oyithandana namantombazana. Manje ngingama angazi ukwenzakalani. Ngifisa ukwazi iqiniso ngoba le ntombazana ayingeni kahle. Ingena ngokucasha. Iyanyonyoba mayingena. Okay. Ubaba wengane kodwa usakhona naye upresent bayathandana. Ukhona ubaba wengane uyena futhi esimaziyo la ekhaya ngoba wahlawula bayathandana.
wena into ekudidayo ukuthi unabo boba u2 Bakhona sebebabili manje, kodwa yebo. manje lo munye Kodwa intombazane uyintombazana lo munye. ukube mengekho ubaba weyingane mhlawumbe mungeke mungaba nankinga mengasanyonyobisa intombazane. Ayi angikwazi mina lokho sisi. Ngoba nje mina ngimaze ithandana nabafana. Ake sithe nje mengathandani nabafana mhlawumbe nje meyithandalela impilo yakhe yonke akaze athanda nabafana bese eba nomuntu wesifazana athi uthandana naye njengosisi wakhe mungakwamukela lokho njengenganadadweni. Eyi angazi ngoba bekuzobe kuyinto eqalayo la ekhaya. Akaze bekhona uthandana namantombazane. Yeah. Angazi nami ukuthi bengizofila kanjani njengoba ngididekile kwayimanje. Manje Yebo. no ngiyakuzithatha ngifuna ukubona ukuthi mhlambe ukube mengakazi abe khona baba wengane ngifuna ukuthola ukuthi ingoba unobaba wengane noma ingoba unenkinga no futhi nakhona I don't think ukuthi unenkinga uthuswa ukuthi abantu besifazane kwenzakalani. Yebo. So at this point uthuswa na ukuthi khona baba wengane igcine mhlawumbe ukumbona. Hayi baba wengane uyafika. Mengekho baba wengane Uma ingekho ubaba wengane bese nginyonyoba lo wesifazane. ubashaya ngewindi nawo mama wenzenjani Cha ngibashaya ngewindi. Nami phela ngisuke ngiphumela nje ngiyaluzela ngoba isekhaya. Kodwa nje bese ngiyanqwamana nayo. Manje futhi mangihlangana nayo ayihambi kahle egcekeni. Uyambona umuntu onyonyobayo ongena nje ngokuntshontsha ukuthi hayi phuthuma ungene. Akona ke kanye futhi ngimbamba. Hawu wakwazi umconfront kodwa udadweni ingane yadadweni ngalokho. Angikaze ngiyiqonde ngqo kodwa khona ngake ngazi ukuyixoxa leyo nto ukuthi nje kwenzakalani umuntu mangabe ethandana nomlilo obufanayo hayi wa umuntu ongazi lutho akayazi nje leyo nto ukuthi yena kwenzakalani. Manje sengingakho ngicela nini mhlawumbe wena wamfaka lowo mqondo nje angikwazi nami njengoba ngisho nje ukuthi nami angikwazi kuyangithusa ngoba naye futhi uthi akazi. Yilelo qiniso engifisa ukulazi yebo ukuthi akutshela iqiniso ukuze nawe egcekeni emkini kungangeni abantu abahlukene bagcine bebulalana. Uyacabanga ukuthi baba wengane mengathola ukuthi kunomuntu wesifazane ongenayo onyonyobayo la inkinga. Yebo ngiyayithanda indlela ocabanga ngayo mama. Uma mncane noma mkhulu wena kena? Ngumamkhulu mina mncane uma wakhe. Awu mamkhulu ngiyayithanda indlela ocabanga ngayo. Yazi senzeni kanje singapholisa amaseko azama ukumthola yena uNomsa. Yebo aze uyena uzosichazela ukuthi ngempela uNomsa noma uNomusa bese uNomsa nje. Ukhona abantu abawoNomsa ngaphandle kwaNomusa? uNomsa yena. Kusho ukuthi uNomsa isixhosa. Hayi. I'm sorry nje I'm naturally inquisitive so I always wanna know ukuthi kwenzakalani ngeninani. Anyways asibe la bukela uBlack Life TV angifuni ukuthi simoshe isikhathe ngalolu daba. Ake sithathe ulokhuza indodakazi because undodakazi since umamkhulu siso seduze kwami sizama ukumsondo sizwe ngayo ukuthi ngempela kulapha ka LGBT community ubisexual kulama alphabet noma ustraight mhlawumbe umamkhulu uyabona abangani bemvakashele and then nacabange otherwise. Mina okwami ukuthi nje ngilalela ukuthi uzosiphendula kanjani mewukuthi uyasaneliswa umamkhulu athola iclosure ukuthi uzobhekana kanjani nalesimo nje bethe yena singamthutha ngoba akaza sibone kwakhe or kubo rather. Senze kanje asimlando sisi. Welcome back mbukeli weBlack Life TV isiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela mesibiziwe udadewethu la eceleni uNtombi Inkosi. Angizwezana. Ntombi yenkosi. Hayi ngivele ngithi nje ma noma ngithi dadewethu kulungile. Yeah sisho kanjalo manje ukubizwa umuntu okhulile ngegama kukho right. Mekhulumile udaba lakhe walibeke eThabeni and usisi usekhona la eceleni kwethu ngokukhulu ithoba ngizothatha lethuba ngimbingelele. Sabona sisi njani? Yebo ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Ngicela nje ubingelele umbukelo weBlack Life uzisho ukuthi ubawa kwaba. Ngiyangithanda ukubingelela abalaleli emakhaya beBlack Life igama lami nguNomsa. Ya Nomsa umamkhulu lo angithi? Yebo umamkhulu. Uhlala naye ekhaya? Yebo ngihlala naye. Khona afuna ukuyikhuluma afuna ukuthi simsize ngayo kodwa emayelana nawo before senze lokho asifuna ukuthi kube khona izinto ezokhuluma kungekho. So ngizocela nje ngokukhulu ithoba ngicela umamkhulu ukuthi ayiphinde le nto engixoxela yona usukhona uyizwe then zobe sengizwa ngawo ukuthi kuthini uPaula wakho ngakho. Okay. Samba sami. Yebo. Amtshela indodakazi. Nomsa. Ngibize abaka Black Life ngoba nginenkinga la. Angixabani nawe uyazi nawe kodwa nje ngifisa ukuthola iqiniso ukuthi kuqhubekala empilweni yakho ngoba mina ezumamkhulu ngiyazi unezingane ezimbili
ingane ey'mbili zinobaba wazo, ubaba owahlawula la ekhaya. Khona lapho futhi kunomuntu wesifazane oke afike erumini yakho. Umuntu wesifazane lo akangeni ngendlela la, uyanyonyoba. Manje ngifisa ukwazi ukuthi kwenzakalani kuwena nalo muntu wesifazane ngoba phela wena unaye ubaba oyingane. Mamkhulu, mina ngi-understand ukuthi why uzongilethela amakhamera because lento lo bekumele ngabe uhlale nayo phansi sikhulumisana ungibuze kahle nokuthi ungilandele amakhamera. Angithandi nje lento oyenzayo. Okay, siyaxolisa ukuthi umamkhulu awuyithandi into Hayi, angithandi ngempela. Kodwa salisa simphendula sando sami ngoba usekhona. Ayikho into engiyenzayo. Mina nje ngisanobaba abantwana bami, laba boyithu since vele ngilobolile kusawuyena nje. Akuyikho into engiyenzayo. Lo muntu lo nokumbona umngane nami. Ayikho nje into eyenzakalayo mina naye. Sabangani nje. Uyafike ebusuku. Ya, uyafike. Yebo, uyafike ebusuku. Uyancane ukuthazeke emndenini. Unokumbona umamkhulu, so angazi mina uthi umbona ngaziphi indlela because unokumbona. Angimboni kahle kahle ngisuke ngamboni, ngiyambamba Mina ngoba ngithi ukumbona usuke ke engafiki kahle ngendlela e-right, usuke enyonyoba. Kahle kahle mina ngiyambamba. Lo muntu lo. Ngiyambamba. Hayibo, mina ngisazi. Yebo nabo, yebo ngiyabazi. Cha, abanyonyobi bayafika nje futhi kahle ekhaya bengena endlini nami bayangibingelela. Lo engikhuluma ngaye akangeni ngisho endlini azobingelela. Awumazi ela. Yebo, uyanyonyoba. Yebo. Hayi, Ima-ke nomsafesi ngiyakuzwa uthini. Umamkhulu uthi unabo abanye abangani. Indaba lo especially ngalendlela ukuthi akakabonakala emndenini awukazi umintroduce nasekhaya. kuyenzeka phela ngesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu asabe ukuthi introduce kwi-family mhlawumbe athi hayi asikakafika isikhathi sokuthi ngazi. Bukhona abanye abangani bakanjalo. Akanayo umngane olala ekhaya. Akanayo yilo kuphela olala ekhaya. Okay, ngoba nabantwana bakho balala lapha abantwana bakho. Akukhona nje ispontshi sabe ngibandlalela sona balale khona okwesinye isikhathi silala sonke. Bekhona bababo. Bekhona bababo nakhona futhi balala phansi. Ulala embhedeni wena. Yebo, ngilala embhedeni mina. So assume ukuthi noma khona ugeli nawe into efanayo. Hayi cha, mina nogela siyalala nje kahle embhedeni eyingane. Ngoba umngane wakho. Yebo, ngoba umngane wami. So wena uthandana nentombazane? Hayi cha, ngithandana nentombazane. Yini wrong ukuthanda nentombazane? Ayikho into wrong. Ayikho into wrong. Ungathanda nentombazane? Ngoba kwamanje ngisana ubaba abantwana bami angiboni. Ngisagxile nje. So ulotsholiwe wena? Yebo, ngilotsholiwe. Wahlawula? Yebo. So into yakho nje isorted ukuthi baba uyingane? Yebo, ayisorted. Just right. Ungathanda nentombazane? Hayi cha lutho. Uyabona nje sisi. Unamanga. Okokuqala nje ingane ayilali nayo. Ingane ilala kumina endlini enkulu. Awu, Nomsa. Esikhatheni esiningi futhi ngisuke ngizwa ngazo ingane. Uthi ukhona umngani kama lo intombazane. Lo lala endlini. Yebo. Akalali nazo ingane ilala endlini. Usuke yedwa yena lapha ngoba ngisho kukhona ubaba uyingane zakhe lo engimaziyo. Izingane ziyabuya ilale nami. Isikhathi esiningi vele izingane ayithanda ukulala nayo. Ngibe nalokho futhi nami uthi indaba izingane zingathanda ukulala nayo. Kodwa futhi lokho akunankinga ke kumina. Akunankinga yalokho ukuthi izingane zithanda ukuzolala endlini. Kodwa nje intombazana le iyona le nginika inkinga ke manje engidinga ukwazi iqiniso layo. Nomsa. Yebo. Nangu mamkhulu ekhuluma. Uqamela namaphosisi okumina ukuthi ulala nezingane uzothi kunespontsho. Hayi. Mamkhulu ngesemdala ubuya khohlwa. Hayibo, muphi umdala makwenze njani lo sisi into kwami? Hayi uyakhohlwa mamkhulu. Ukhohlwa ingane ngilele nazo. Like amakhamera obviously uthi yena bese yazi vele ukuthi yonke into azoyikhuluma. Okay, asenze njani mfethu? Ngicabanga ukuthi khona indlela engayenza ngayo ukuthi sikwazi ukuthi sanelisa umamkhulu kule nto le ngoba umamkhulu akakuthemba kithi. So mina ngikwazi ukuprova ukuthi yena lokho okushoyo kuyiqiniso. Ngifisa umamkhulu abe nepeace ukuthi vele ayikho into errong eyenzakalayo. Mamkhulu mangasaqhamuka ugelo ngamkhomba. Ngiyamazi sengimbone kaningi ngingamkhomba. Ngumamkhulu angamkhomba ke ungakwazi unikeza ithuba sikwazi ukuthi simlando Nicodemus. Hayi ngamletha futhi umbona nami. Na ufuna ukumbona? Yebo. Ngone kumnandi uba neshow. Hayi ngifuna ukumbona. Bukele Black Life TV asingasimosha isikhathi.
uNomsa akazani namantombazane and akanankinga nokuthola amantombazane kodwa nje cela uma mkhulu angamfaki entweni angahlangani nazo. Mina ngiyamkholwa kuNomsa uthi athandana namantombazane ayikho nje uyilotsholelwe and futhi uney'ngane ey'mbili akasiboni nje isidingo sokuthi ajwayele intombazane. Mina uMlangeni Magasela ne-crew yakwa-Black Life TV ngoba phela umsebenzi wethu sihlezi siyi-ready. Yonke into siyihlanganisa siyibuyisile ifike i-fresh. Uma mkhulu nje zilonke ezokwazi ukuthi no uyena uNicodemus lo asimlande. Okay, bukele Black Life TV. Ngicabanga ukuthi uzisondelile usekhona la around. Already mamkhulu? Yep. Vele thawuna inkinga sithanda. Anginayo inkinga sisi. Yeah. Sizena nje simsondeze. Akeze iduzana sisi. Ngicela ningisondezela yena bandla. Hayi uyena sisi. Uyena impela. Sisi, ngicela ungeke bhuti. Ngeke bhuti. Ngeke. waNomsa Ngeke waNomsa kanti yini? Nomsa Yini waNomsa. manje? Nomsa ulwelani Yini mamkhulu? ulwelani Hayibo. ulwelani anganomngani wakho lo Uyena. manje ulwelani Sawubona. Unjani? Okay, cela ngizamela bandla imic ningifakela yena bandla. Uba usisi igama lakho? Uzindla. Ngicela ubingelele nje umbukele Black Life futhi sawubona kuphela. Sawubona. Ya mfethu, right? Yebo ngaphela. Uyamazi lo sisi lo seduze kwami? Yebo ngamazi. Umazi kanjani? Ngingathi nje uyintombi yami. Sazi ayebe sathandana naye. Baku usisethi intombi yakhe wena. No. Ima phela man. Uthi uyintombi yakhe. Uyawazi lutho phela. Mina sisangazi ngempela ukuthi wayeningibuza imibuzo engaka. Hawu washintsha. Hayibo. Nomsa Ngiyamazi ukumazi ngishilo nje anti wayesengiletha la. Uthi intombi yakhe wena. Nomsa imina engifuna ukwazi iqiniso ngoba nami ngeke ngimbone futhi akangeni ngendlela usefikile ke manje ula ngicela ukwazi iqiniso ukuthi wena kahle kahle uthandana besilisa noma uthandana namantombazane ngixabanisa naye fanele lazi iqiniso sekuphumile ngeke ngize ngixabanise naye ngoba lo umngani wakho sekuphumile Kuyikona kanti. kuyikhona Ubaba ingane? Naye futhi ngiyathandana naye. uthandana nabantu ababili Zinhle, uyazi ukuthi usana nobaba ingane? Hayi cha bengakwazi lokho. Ngiqala ukuzwa manje nje. wena uyathandana naye Yebo ngiyathandana naye. hayibo Wakwambona umamkhulu unyonyoba lapha yani? Hayi mamkhulu ngeke ngimbone. Ima manje umunyonyoba indaba ungafiki kahle. Bani washo yena uNomsuthi unyonyoba? Yebo kwasho yena. Uthi izathu zakhe yini ngoba phela uthandana nawe kuphela. Hayi akazazi sichaza isizazo. Na wayithulela nje wawakela yonke into ayishoyo. Yebo. Uyazi usunobaba ingane? Hayi bengakwazi ngikwazi kwamanje nje ngoba Awazi uney'ngane? Cha bengazi ukuthi uney'ngane. Shuthi ingane uyayifihla. Ufihla ingane zakho? Hayi bengazinhle. Angazi ngayifihla ingane mina. Uyazi ukuthi ingane lezi kethe zami. Ayikho into engizokhuluma nayo. Inkinga ngakutshela ukuthi sengihlukene nobaba wazo ke ngento engakutshela yona. Nomsa awunalo iqiniso Ingane uyazazi. awunalo iqiniso kwayikona lo ukuthandana nomuntu wesifazane ekuqaleni nini ngoba thina la ekhaya sazi ubaba wey'ngane uney'ngane uhlawuliwe walotsholo uthandana kanjani nentombazana uzuphika ngisho iy'ngane zakho Hayi angikwazi ngakuphika nangu nje nangu esho nangu nihlukane hayi vele sihlukane hayi nihlukane kanti vele niyathandana ngempela yini Nomsa besithandana asisathandani manje uthandana nobaba wey'ngane ya nabe ngithandana naye Mulala nabo bawuthi uyenza kanjani leyo nto uyenza kanjani lento uthandana nomuntu wesilisa uphinde uthandana nowesifazane bekuzenzakaleni kanjani mhlambe isono ilesi sokuthi mina ngithathe iy'ngane ngiyolala nazo endlini ngisuke ngikunika ithuba lokuthi wenze yonke into oyifuna eyamanyala engewona amanyala kuwena kuyayifanela ukube-ke mina angenzanga ngale ndlela yami ubuzongitshela nini mina ukuthi wengithanda besofika isikhathi isiphi uqale nini ukuthanda noZindla? sekunesikhathi nje Lesinganani? I think 2 months Hawu 2 months. Yeah. Uyaqala ngakuthanda intombazane noma kade? bengiqala ngaye
Shuthi befana ukuthi Hayi unamanga. Zinhle naqala ukuthandana. Akuwona 2 months. Akuwona 2 months. Mhlampe 1 year. Akuwona 2 months. Kade ngangimbona. Akuwona 2 months. Nawo menithandana wakutshela ukuthi kade ayithanda namantombazana ngithi. Yebo. Nahlangana kephi? Sahlangana lapha edrobheni naye. Kephi? Edrobheni nje. E-workshop. Oh. Yebo. bekune pride. Hawu, Sabonena kwi pride. usuna 2 months uthandana namantombazana swazi pride. Ku-March ingakafiki. Uyongifundisile. Utheni inini kumuphi inyanga? Bekungabe uJune. Ayi ngeke. Ayikho lento. Unomsa unamanga. Usisi bisexual. Unamanga akafuni nje ukukhuluma iqiniso aphumele obala. Ayikho indaba ka2 months. Kade ngamazi ngimbamba. Uzinhle lo umngani wakhe. Kade ngangimbamba. Futhi yena zinhle lo. Akuyena umuntu ongibingelelayo mina. Akuyena futhi umuntu okhululekile. Wazi ukuthi mayingena ekhaya nje fanele agijima angene eromini yakhe yanomsa. Abangani banomsa akekho la ekhaya. Uyena kuphela ulala ekhaya. Manje izindla usaba ukuthi baba engane mengakuthola ngakubulala akazuzwe kanjalo ukuthi khona umuntu ofika wabulala intombi yakhe wabulala nentombazana. Ngiye ngizwe kuloko social media. Ngibona ungathukile ukuthi intombi yakhe Ngiye ngizwe kodwa manje lento ekhulunywa la umamkhulu naye ayingiphathi kahle. Because okokuqala umfihlelela ukuthi unezingane ezithu nokuthi uthandana nomuntu wesilisa. Kona nje akungiphathi kahle. Kusho ukuthi ungafa noma inini yakwazi lokho. Yebo. Uncabanga le ndoda elobole uNomsa ngeke ikubulale mase kuthola ukuthi wena uthandana naye. Ingangibulala kodwa nje okwamanje nje ngifuna nje hlukane naye ayikho into ayingifuni lutho nje okwakhe. Uyamala nawe. Yebo angifuni lutho nje okwakhe. Iphelile nje angifuni lutho. Aphume nje kumina. Nomsa. Because kusho ukuthi vele wena ubisexual angithi. Sikhuluma iqiniso manje angikujudge mina ave ngajajana. Hayi bayisese bisexual kahle kahle. Ngithandana ngapha nangapha. But sengibathanda kakhulu laba bentombazana. Hawu. Hayi wesilisa nje kwakuyi mistake. Wazozala ingane zabambili. Ngithi bengenza phela ekhaya ngithi into ekhaya. Ingane zize zibe mbili. Soba ufosoba ukuthi akushele. Waqonyoba umama. Phela nginokubona bathi into yokuqala phela umamkhulu bebona abanye abantu abathandana namantombazane bedlula la khona la ngasekhaya. Bethini. Bathi ayilengane le yave ihlazo. So nami ngafihla ke phela ngithi ayothi ngenza into ethandwa ifamily. Kahle kahle nje ngithi mamkhulu nje ukusho iqiniso nje ngithandela amantombazane. Ngiyakuzwa lokho mina ngibuza ukuthi usungaze ube nezingane ezimbili. Bese kuyikhani wena usho manje ukuthi uthanda amantombazane. Bengisaba ukusho bengisaba. Kodwa manje akusizi ngoba ubusaba kodwa ubukwenza. Futhi ukwenza khona la egcekeni. Izingane zona zizothina izingane zakho zizothuba ngoba phela zamazi babwazi zizothuba lo. Zizothina ikuzinhle. Zizombiza ngoba cha uzinhliziyo esihambile sevele ngimtshela bazombulala. Ngeke bambulala. Uzoyenza njani? Wena usamthanda uzinhle. Usafuna niqhubeke nozinhle. Yeah, singamane ngiqhubeke. Hayi mina Uzwela ukuthi utheni? Hayi angisamthandi. Uzwela ukuthi utheni? Angisamthandi. Umzini? Nange ngitshela. Nange ngitshela ukuthi asakufuni. Uzohlukana nobaba wengane zakho uhlukane naye. Uzoshima Joe. Uzokushiya phela nobaba wengane ozinhle futhi uzokushiya. Hayi angisamdingi mina. Angisamthandi. Kwangempela nje futhi angifuni uqhima manga. Ngijwayela kabi futhi. Funa thathe zonke impahla zakhe futhi abuyele lapha lezayibeka ekhaya futhi. Oh uyeza nakini? Uwafike nasekhaya. Angifuni nje uqhima. Kunezimpahla zakhe ezihlala kini. Yebo. Hayi. Hayi nginankinga. Hayi ngizolethe wena. Hayi nomsuleyimanga. Ngeke ngize kodwa igcineni yazi mina uzofika wena uzoyithatha uzobuyeze kuphi angisadingi uzoza kuphi noma uzoza khona la ngihlala khona uyazi mina ngicela ningenzela njani ke nobabili angisafuni ukuphinde ngimbone ekhaya okay yabo uma uzenza lezi zinto zakho uzenzele kude nasekhaya ngoba kuyimanje thina sasasiyimali ulotsholwa wena namhlanje uzothi wena ubuvela uyithandela amantombazane kodwa wavuma ukulotsholwa. Ngiyacela ke angixabani nawe alikho elibi kodwa mawuyenza lento yakho ngicela ungayenzi la ekhaya egcekeni la ekhaya uhambe uye khona kazinhle ngoba vele kunezinto zakhe ezihlala khona azizukubuya izinto zakho ngoba sanguthe nje nase uzomncenga ani uyasho wena uzobuya mama mkhulu ngamxoshi ngoba kunezingane phela manje ingane izokhula ngenamayo angimxoshi angisho ukuthi yena akahambe la ekhaya yena mangabe edinga ukumbona engalokhu uzinhle enyonyoba engena ekhaya aphume uNomsa ahambe ekazinhle
Ngiyakuzwa mamkhulu. Ngoba lento ayenzayo iyihlazo ey'nganeni. Iy'ngane ziyakhula zosibonani. Ya, ihlazo elikhulu kakhulu ukuthi ubaba wabo bayamazi. Bamazi ubaba wabo bakhulile umuntu ona-7. Yebo. Wesilisa. Yebo. Nowesilisa kube owesilisa. Ngoba uzofa omunye umntwana. Abuyelana nabafana badlala. Angithi manje futhi inkinga uzindlakazi ukuthi unendoda elotsholi emlobolile. Uney'ngane. Sizobona la ku-TV zinhla ngithi Indoda izobona phela manje. Hayi. Ayikho nami into engizoyenza noma ngabona. Uma mkhula ngithi. Inkinga cha, inkinga phela wena wathathelana wavumelana molotsholo lo mfana ongamthandi. Ngaleso sikhathi ngithi izinto ziyenzeka phela yebo. Yikho ngithi wena ubisexual, uthanda nabantu. Into kanjalo nje. Hayi akuyona into enzima leyo kodwa umzimba bakhona inomgozi angisayazi leyo. Inomgozi ngento eziningi kakhulu sex wise and also umuntu wesilisa ngoba usekhokhile imali zakhe ayinikeze wena ubhizi ulokhuza lamantombazane lapha. Ngiyezwa. Yabona nje uzinhle fanele abe upset. Zinhle uyacabanga ukuthi umuntu wakho ulalo mfana ubuzolala naye wena. Ngiqala ngisho ukuzwa lokho ngiphatheke kabi nje. Hayi bakhona abantu abisexual. Yebo akhona kodwa nje mina nje umuntu othandana yabona nje mina ngithanda umuntu okhuluma iqiniso asho ukuthi ngithandana nentombazane. Nomfana lento nje iyanyanyisa umuntombazane umfana iyanyanyisa nje angifuni nje uqamba amanga. Ngiphumile nje kuyena for good. Komele uzame nemali ke kamkhwenyana. Ngoba phela manje usuthi wena uthanda amantombazane. Kuyofanele-ke uhambiseke imali. Ngiyayibona ehlawulo vele wehlawula iy'ngane zakhe. Leyo ukuthi wena wakulobola. Ngoba phela awufoswanga. Ayekho umuntu wayikhombe ngesibhamu. Wayivumela wena ukuthi ayithathwe inkomo. Njengoba usuyidicayidela-ke namhlanje ukuthi wena uthanda amantombazane. Qale kuzama imali, uphindisele imali. Bese uyaqhubeka-ke namantombazane. Anginayo imali. Sozoqhubeka nomfana ngisho ukuthi Okwamanje nje angazi ngisafuna nje ukuyinikeza nami isikhathi ngiyocabanga. Cause into engeke ngize ngidecide. Uzocabanga kanjani? Kodwa umamkhulu ekubuza kahle ngakhombe nangomesi nangesibaba. Cha mina ngimangele bese kufika amakhamera Cha yakubona lokho ngesikhathi sikhuluma kahle uthe wena usozosana nentombazane awukazi uyenze lento umphikelela. Umngani wakho anenze lutho. Hayi mawuhlala kwi-closet kuzobe nini Ntomo? Nami angazi. But bekuzophuma ekugcineni. Benginamba ngifuna indlela ukuthi ngelilanga iphume lento le ukuthi kinjani. Bengifisa. Yini ebinzima ukuthi ungitshele mina? Mina bengithi uyabona mamkhulu. Bengithi ngizonibona kanjani ngoba ngingena endlini nivala isicapha nami ngilala kwenye indlu ulala wedwa kweyakho. Ngibona kanjani into eyenzakala khona phakathi endlini? Ihlisa umoya sando sami. Usowenze njani ithini into njengoba usulazi usuyitholile iclosure ucabangani? Angazi ngempela. Ngiyathuka nje mina yazi ngiyathuka. Iyihlazo nje lento. Uyacabanga into ezokwenzeka la kufanele uyoyichaza emakhaya kubantu abadala ufike uchaza uthini? Nginami umuntu engimaziyo ngoba phela mfana ngisho ukuthi bengeke ngiyibone leyo ntombazane. Uzothi wathula wathini wena ke uyibona leyo ntombazane ongasitshela ngani? Bengeke nami kwazi futhi ukubatshela into nami engingenayo ishow yayo. Yabo. Ngoba ngaye ngathi ngiyambuza uNomsa wathi cha umngani nje kuphelela lapho. Inkinga yasekutheni yindaba lo mngani yena alale. Abangani baNomsa balala ekhaya. Aphinda nyonyobe. Namhlanje kuyavuma. But into ekanje ziyenzeka vele ma. It's just that kubhlungu ngiyazi for umzali most especially ungayilindeli. Okubalekile nokuyiqinisa ukuthi ziyenzeka. Hayi. Okufanele simfundise kona kakhulu uNomsa ukuthi bayingozi abantu besilisa most especially mesekhokhile because imali yakhe phela le. Kungcono ukuthi uyazi ukuthi wamthatha vele ebona ukuthi uthanda amantombazane nethemba ukuthi uzoshintsha. Because yena indlela eyiyona ikhombisa ukuthi ubisexual. So abantu ababisexual uba attracted to umuntu wesilisa nowesifazane. Ngokuzwa ke na yabo ngokwe-knowledge yami enginayo. Hayi nkosana ayasazi kusho sisazofaka la ekhaya. Hayi uzoyilungisa. Uzokhuluma nabo bengani? Angizokhuluma naye. Vele ngisadinga nje mfethu. Cha either way noma ngisaqala ukwazi lokho ngisadinga. Angifuni nje ukuqamba amanga. Hayi ayikho inkinga.
Ngizobuyelana nobaba wengane zami. Ku-right kunjalo kube kanje vele Yeah, ku-right. alright. Uthi awubathandi nje Ngaphinde nje abesilisa. ngaphinde nje Hhayi. ube right kanje Uzoqhubeka. futhi. Uzobuyela kanjani emntwini ongamthandi? Ngoba wena uthi uthanda abantu Sengizoyenza besifazane. nje nakhona. Yazi uzowenzani? Safisa ukwazi. Okay, yazi mamkhulu uzoyenzenjani? Into engasiza ngayo. ma, Ngiyaxolisa bandla. Ngizoniprovide nge-counselling. Yeah. Yabo kubalekile ukuthi nawe ufundiseke into ekanje uthole ucwepheshe siyakwazi ukuba provide like Black Life TV. Yeah. Nawe izindle Noms. Nomsa ngicela bandla ukuthi sizamele uthola usizo ukuze wazazi ukuthi kahle kahle yini uyifunayo and noma ngabe ufuna ko2 kodwa kufanele uqaphelisise ukuthi unabo ubungozi obuthize. Abantu besilisa mo special emesekhokhile uyabe naleyo nto ukuthi imali zami seyihambile ngagcina ingane abantu besenkingeni nenye futhi uzothandana nayo just in case laphe ngicela ngingabuyelani nozinhle khoza ngazi mhlawumbe naye ekuthaba ukuthi ngisakufuna ekhaya uzokhumbula izinto ukuthi hayibo kodwa ngithanda namantombazana athanda nabafana aphinda be-right yabo kodwa mina ngifuna lokuphepha kule nto yenzayo yabo ukuphepha like and more especially if wawuthiwa abazi ingcono usakhona owaziyo ngicabanga. So into engakwazi ukusiza ngayo ukuthi ngiprovide ngochwepheshe as well ukuze sephambili siyabonga kakhulu Zinhle for ukuthi uyi-avail and ukwazi ukusithobela yabo kulonke lodaba ukwazi ukuthi ulisho iqiniso wami esingesilithole unomsomo sekuphikile nje usumngani wakhe nawe ke uzoyibule emunyonyo wemzini yabantu uzokuhlangana nobaba engane ephuma khona akubulala umamkhulu siyabonga kakhulu ukuthi uthathele phezulu udaba because mekuzokwenzeka ibhicongo laphana ekhaya egcekeni shayisana i-truck ne-taxi lapha wazi lutho wena mhlawumbe futhi usuyazi ngoba lebubuku uyasola kodwa Ngiyasola, uyayizwa leyo so yeah ngicabanga ukuthi uhambo lesiphela la umukelo Black Life TV mina Mlangeni Magasela into engizoyenza ngizoprovide ngochwepheshe umndeni lo kade usimemile and then uzinhle ngicabanga ukuthi nawe uzoyidecide njengomuntu omdala ukuthi wenze njani emva kokuthola ukuthi umuntu adelala na everyday uphinda lala nobaba wengane yakhe omlobolile on top of that because ukulala nobaba wengane yakhe for me I don't see a problem ukuthi utshela nobaba wengane yakhe aphinde atshela naye ngiyibona inkinga ngiyibona ekutheni izoqhatha abantu bazobulalana abantu kuzoshawana khona nezifo kuningi because angifuni ukuthi uMagasela uyajajana uMagasela wathi uMagasela uyanithanda please make sure you do subscribe like share and comment sibonani ku-episode elandelayo. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy.